kwakubuhlungu, abanye bafa, babulawa, baboshwa, kuningi, even namanje kusenzakala lezo zinto lezo. Bese thina sithi-ke ivangeli lizinhlupheko kuphela. Cha bazalwane, ivangeli alisizona iy'nhlupheko kuphela, kodwa siyadlula ey'nhluphekweni uma ngabe sila evangelini, but akupheleli khona. Futhi akusho ukuthi ivangeli uzowuhlupheka la emhlabeni bese kuzothi ngale kwethuna-ke bese kuba yima uphila kahleke. Cha, ivangeli sidlula kuzo iy'nhlupheko, sithi sidlula kuzo iy'nhlupheko but sibe singadlulisi sodwa. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele welcome umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Kungumusa kuthando lwakhe nje silokhu sihlangana njalo sishela lezi indaba ezimnandi ngendlela esimangaliso. Siyambonga baba wethu osezulwini, siyayibonga Nkosi uJesu Kristu ngakho konke nje okuhle asenzela khona. Ngiphinde ngibingelele abangcwele kwindawo zonke. Mhlawumbe uyaqala ukuhlala nale channel kuzothi ungashintshi ungayindawo. La ekhaya sikhuluma nje indaba ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu, akukho kunye futhi. Nje hlala sothi siqeda la nakanjani ngiyakholwa ukuthi uyosizakala ngemessage umoya ongcwele azoyikhuluma namhlanje. Ngiphinde nje ngiqale ngokunibonga futhi ngokuthi na-subscribe nayikhulisa lo msebenzi, siyabonga kakhulu. Niyakhomenta futhi, ama-comments ave balulekile, nokulike ave kubalulekile. Siyabonga nje ukuthi niyakwenza konke lokho because kuyasiza ekuthenini i-algorithm ye-YouTube ispread kakhulu. Futhi YouTube yakwazi ukuthi ayispread kakhulu that message uma ngabe iyayalikewa kakhulu, kwacommentwa kakhulu kuyona, naye ube lokho iqhubeka nje lokho ispread ebantwini ngoba usuke ebona ukuthi kusho ukuthi iyamukeleka ebantwini. So ngokuthi nani niyakhomenta na like, siyabonga kakhulu nje ngakho konke lokho. Inkosi inigcine inibusise. Siyabonga futhi nangama-channel members, siyabonga kakhulu, inkosi inigcine inibusise. Sibonge futhi nabanikelayo nje eceleni, siyabonga kakhulu. Nonke nenza umsebenzi eminingi ehlukahlukene, nanokuthi futhi nawukhulekela lo msebenzi akuningi, ngingabala ngibalile nje, kodwa-ke inkosi iyasazi ngamunye ngamunye kulokhu konke nje esikwenzayo. So siyayibonga Nkosi. Ake siqhubeke nale ndaba-ke engikhuluma ngayo ethi umbuso wezulu ususondele. Ngisaselapho nje namanje ngizoqala kuyo futhi incwadi kaMatthew ku-chapter 4 ku-verse 17. La khona-ke kimi nifundeka ngalolu hlobo, ithi from that time Jesus began to preach and to say, repent for the kingdom of heaven is at hand. Uma uyifunda nge-amplified version, leli gama elithi repent ihamba ilichaze njengokuthi change your ways of thinking. Ibeka ngaleyo ndlela leyo, okusho ukuthi siyahlukana nesono impela, ngoba njengoba esho kanjalo nje amazwi aqala ngawo nje uJesu lapho uthi repent, okusho ukuthi siyahlukana nesono, siyatshintsha indlela ebekade umuntu ephila ngayo. Ubusaphila ngale ndlela obukade uphila ngayo uma ngabe uyaphenduka. Yabona nje umuntu ophendukayo ulahla konke okuyisono, bese ke manje ezoqala this new journey azoyiqala azohamba ngayo. Kusho ukuthi even another way you've been thinking, nayo leyo ndlela leyo ihamba nayo ishintsha. Ubusacabanga ngale ndlela obukade ucabanga ngayo ngesikhathi usaphila esonweni, manje uqala uhambo lusha manje. Bese yaqhubeka le ncwadi lena ithi for the kingdom of heaven is at hand. Uma uyifunda nge-NLT, New Living Translation, ithi because the kingdom of heaven is near. Okusho ukuthi lawa yethu uJesu mangabe ekhuluma lawa amazwi ethi masiphenduke, ngoba engakhulumi kulaba ekhuluma nabo more than 2000 years ago kuphela. Even nathi usakhuluma nathi even na today. Njengoba ke wakhuluma lawa amazwi ethi masiphenduke, masilahle izono, masishiye konke, sizoqala ke manje uhambo lusha oluhamba naye. Uthi why? There is a reason ayibekayo la ukuthi why. Uthi because the kingdom of heaven is near. Okusho ukuthi uma ngabe ethi masiphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele, okusho ukuthi uJesu Kristu kukhona into ebalulekile esembusweni wezulu. Ngoba uyayisho reason ukuthi why,
because the kingdom of heaven is near. Khona lokho okubalekile okulapha embusweni wezulu, khona this thing okufanele thina sizihluphe ngokuthi siyifune siyithole. Yini le eyayenza ukuthi uJesu afuna ukuthi masiphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele? Uyini wayelokhu ebelesele ngendaba yokuthi ngoba umbuso wezulu njalo wayehlalela hambe lokho ekhuluma efanekisa kwezinye indawo eletha ama-parables ethi the kingdom of heaven is like, waze wahambe lokho ekhulume nje ngombuso wezulu. Khona this thing ebalekile and kuyabonakala ukuthi ngendlela akhuluma ngakhona la uJesu lento elapha embusweni wezulu kithina thina abantu uma ngabe siphenduka i-success for thina, ngoba manje uthi masiphume sishintshe izono siphenduke bese esiphointa kuphi kumbuso wezulu lo athi ususondele, okusho ukuthi lapha embusweni wezulu kukhona i-success, futhi khona lapha embusweni wezulu kusho khona impela ukuthi kukhona i-prosperity lapha embusweni wezulu. Ngiyazi omunye umuntu angaba surprised mhlawumbe uma ngabe sengikhuluma lawa amazwi lawa akhuluma especially uma ngabe kungena negama elithi i-prosperity. Ngempela futhi embusweni wezulu ikhona i-prosperity. Ngizawuphinda futhi, embusweni wezulu ikhona i-prosperity. Kungakushoki lokho, ungabi surprised. Izwi lonke leli likhuluma nje nge-success. Yabo nje izwi likaNkulunkulu liyi-success lona ngokwalo, liyi-prosperity lona ngokwalo. So to say ayikho into eBhayibhelini ekhuluma ngeprosperity sobe sirong kakhulu. Mhlawumbe naleyo kufanele ukuthi ke sibuye nje ke siyiqondise, mhlawumbe futhi ke siyilungise. Ake sithathe nje sibuyele emuva. uNkulunkulu mangabe ezokhipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe, ubakhipha ezweni lobugqila eEgypt. Uthi kunezwe ababekele lona, and lelizwe ababekele lona futhi uyalisho ukuthi yiliphi, iKhenani. Uthi uma ngabe ichaza iKhenani ukuthi izwe linjani, uthi izwe loju nobisi. Kusho ukuthi ubakhipha ebugqilini, ubapha kwizwe, ubasa kwizwe eliyi-success, ubasa kwizwe eliyi-prosperity. Yabona nje ama-prosperity preachers hayi ukuthi akhuluma into engekho. Into kuphela eyenzakala ngama-prosperity preachers ukuthi bona bathatha leli ivangeli le-prosperity basuke baye nalo kude kakhulu, baba excessive, baba more extreme, baze badlule izwi ngendlela izwi elikhuluma ngakhona, ngoba bona bagcina ifocus yabo manje sekuyi-prosperity. And eke leli ivangeli le-prosperity selishaywe kakhulu, lashaywa in such a way leyo ukuthi sengaze kube sengazathi iBhayibheli alisiyona i-prosperity, as if nje kuNkulunkulu there is no prosperity. Kanti cha, ikhona, but kukhona a balanced prosperity ezweni likaNkulunkulu, hayi le nje yobudlobongela le prosperity lena ethi ngifuna ukuba rich, le prosperity lena ethi ngifuna umshado. That's why nabo bagcina beshumayela lelo vangeli lobu rich nemishado nezimoto nama double story nazo zonke lezo zinto lezo, balithatha baba too extreme, badlula shuthi baphume ezweni. Yabona bazange bahambe ku line wezwi, bagcina sebephuma, but hayi ukuthi ngoba baphuma nje bayitholile indaba ukuthi yona into ekuthiwa i-prosperity ekhona eBhayibhelini, but abazange basayibalansisa ngezwi ukuthi izwi lona lithini. Bengenza example ngabantwana bakwa-Israyeli bephuma eGibhithe. Yabona ngesikhathi thina lesesamanje ngokuli-understanda izwi ngalesikhathi samanje, i-Egypt i-type of sin, noma ngayibiza ngokuthi uyihlobo lwesono. Yabona nje umuntu okuthiwa nje usagqilazekile useGibhithe, umuntu loyo mangabe esagqilazwe isono siyayisithi loyo muntu loyo useGibhithe. So ngesikhathi lapha abantwana beIsrael bephuma eGibhithe beKhenani, kusho ukuthi ngesikhathi samanje sithi thina ukuphuma esonweni, andeke manje ukuya eKhenana singasho sithi ngoba uJesu la uthi repent for the kingdom of heaven is near, noma is at hand, okuchaza khona ukuthi ususa kuphi, ususa ngapha esonweni kwiGibhithe, andeke manje usisa kuphi, kwiKhenana, kwizwe loju nobisi. But
manje na akusesiyo le yaKhenana leyana abantwana baIsrayeli abaya kuyona, but khona le yethu ke manje isikhathi samanje leKhenana yiyo le ebizwa ngokuthi iwumbuso kaNkulunkulu. Ake ngiphinde ngifunde le ngcaba le ku 1 Corinthians ku chapter 10 ku verse 1. Ngifuna nje ukufakazela lawa amazwi lawa esengiwakhulumile ngale ncwadi le. Ithi ku verse 1, moreover brethren, I do not want you to be unaware that all our fathers were under the cloud, all passed through the sea. Babe ngaphansi kwefu futhi bonke badlula olwandle. 2, all were baptized into Moses in the cloud and in the sea. Bonke futhi babhapatizelwa kuMoses. Bebhaphatiswa kuphi? Ngaphansi kwefu, kuphi? Olwandle. Thina eyethi baptism iza ngoJesu Kristu futhi iza ngomoya ongcwele. 3, all ate the same spiritual food. 4, and all drank the same spiritual drink, for they drank of that spiritual rock that followed them, and that rock was Christ. 5, but with most of them God was not well pleased, for their bodies were scattered in the wilderness. 6, now these things became our examples, to the intent that we should not lust after evil things, as they also lasted. Okusho ukuthi ngoba bahamba nje noMoses baze bayodlula olwandle libovu elithile lizwi leli babe bhabhadiswa lapho kwibaptism kaMoses ngaphansi kwefu. Kodwa nje obaba behamba naye nje lithi lelizwi le babe nezinkanuko zabo along the way. Yingakho kungafanelanga ukuthi uma ngabe ke manje sesirepenta ngoba umbuso wezulu ususondele, sitholakale futhi sisese nezinkanuko zezwe ezizokwenza ukuthi singafiki kwizwe lesithembiso, elizokwenza ukuthi singafiki la uNkulunkulu afuna ukusifikisa khona. Ngoba even kwathina nje uNkulunkulu usibekele khona lokhu afuna ukuthi masikuthole, lokhu afuna ukuthi masikwazi, hayi ngale kwethu nakuphela. Silokhu sisasekhona la emhlabeni kunezinto uNkulunkulu afuna ukuyireveala, but nakho kufanele kungenzeki. Ithi ku verse 6, now these things became our examples. Konke lokho kwenzeka kubona, to the intent that we should not lust after evil things. Akumelanga sifune noma sibe nezinkanuko ezintweni ezimbi njengoba nabo as they also lasted babe nezinkanuko ezintweni ezimbi eziphambene nezwi likaNkulunkulu. Ngifundiswa ile ndaba, ngifundiswa ukukhuluma le ndaba esengiyikhulumile ukuthi inkinga ukungabalansisi izwi bese kuba sengazathi hayi yabona nje into ekuthiwa iprosperity ayikho nje eBhayibhelini, abafundisi babeshumayela ivangeli lento engekho, kanti cha likhona. It's just that bona basuke baba nezinkanuko ezimbi ezenza ke manje ukuthi bagcine sebephuma endleleni, bagcina bengasahlalanga embusweni kaNkulunkulu, bagcina ngoba bathi uma bethola iprosperity ukuthi kanti ikhona ezweni base bevele behlala kuyona, baphuma embusweni kaNkulunkulu. Kanti uJesu lapha uthi masiphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele. Mhlawumbe omunye futhi angangiphikisa athi yebo ngiyakuzwa kodwa angikuzwa kahle, hayi ayikho into eyiprosperity la eBhayibhelini. Mhlawumbe ngingayibeka futhi nangalendlela, kuya ukuthi wena uyidefine kanjani iprosperity noma igama nje lithi success, kuwena ulidefine ngaluphi uhlobo. Ngoba omunye umuntu iprosperity imali eningi, imoto eziningi, ama double story, imishado. Komunye ukudefine ngaleyo ndlela leya kubiza ukuthi prosperity noma kubiza ukuthi success. Bese kuzothi omunye athi yena isuccess for yena ukuba noNkulunkulu. Yabona nje khona abantu nje abathi nje mina ngifuna ngisebukhoneni bukaNkulunkulu, futhi akasho nokuthi success leyo nto, but uthi nje ngizifuna ngisebukhoneni bukaNkulunkulu ngoba mangisebukhoneni bukaNkulunkulu ngiba nokuthula. For that person is success leyo. Kuyacaca futhi kuyabonakala ukuthi imali eziningi, imoto eziningi, ama double story ungaba nazo lezo zinto lezo, but azichaza ukuthi you can now saying you are successful uma ngabe usuna lezo zinto lezo. Sibabonile abantu benemali, benezimoto, kodwa umuntu athatha isibhamu abulale unkosikazi, abulale izingane zakhe, noma unkosikazi abulale umyeni, abulale izingane, enayo imali ikhona ebank, to show ukuthi imali kahle kahle
into yokuthi sibe nayo siyisebenzise sikwazi nje ukusuka from point A to point B, but hayi ukuthi size siyibize ngokuthi i-success. Kuyacaca ukuthi i-success njengoba uJesu nje wayethi nje masiphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele, i-success ilapha embusweni. Yini indaba i-success ibe lapha embusweni? Ingoba embusweni kunenkosi, and lapha ya embusweni igama lalenkosi nguJesu Kristu. Each and every time sipointwa kuJesu Kristu lapha embusweni asipointwa kwabanye uNkulunkulu, asipointwa kwizinto futhi zala ezweni, kodwa njalo lapha ya embusweni sipointwa nje kuJesu Kristu. Thina sonke abanye siphenduka sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Mhlawumbe futhi ngibuye kule ndaba nje, ngifuna ukuthi khosi sifikile le ndaba ye-prosperity, angisale nje sengiqhubeka nayo ngiyichaze, ngizama ukuthi ngeke ngiyilethe. Angithi thina sazi ukuthi ivangeli leli lahlushekelwa, futhi ngempela lahlushekelwa kanzima, kwangekho mnandi, kwakubuhlungu, abanye bafa, babulawa, baboshwa, kuningi, even namanje kusenzakala lezo zinto lezo. Bese thina sithi-ke ivangeli lizinhlupheko kuphela. Cha bazalwane, ivangeli alisizona inhlupheko kuphela, kodwa siyadlula einhluphekweni uma ngabe sila evangelini, but akupheleli khona. Futhi akusho ukuthi ivangeli uzowuhlupheka la emhlabeni bese kuzothi ngale kwethuna ke bese kuba imawuphila kahleke. Cha, ivangeli sidlula kuzo inhlupheko, sithi sidlula kuzo inhlupheko, but sibe singadlulisi sodwa. Sidlula sinenkosi uJesu Kristu, sidlula sinomoya ongcwele, sidlula sinobaba wethe khona ngaphakathi kuthina, sihamba naye, sidlule ezintweni, siphinde futhi siphumelele kulezo zinto lezo. Ake ngenza nje futhi another example khona la kuMateyu chapter 5. Ithi la ku verse 11, because thina sazi ukuthi ivangeli into nje ukuthi nje hlupheka non-stop kuphela nje kungabe bikho lutho. That's why ngithe mina kuya ukuthi uyidefine kanjani i-success noma i-prosperity, but ake sifunde nali ivesi ngingayisikhulumeli mina. Ithi ke ku verse 11 sesikhuluma ke manje ngokuhlupheka ke, but nayo indaba ekhulunywa uverse 11 ithi, blessed are you when they revile and persecute you. Okuqala nje amazwi akhulunywayo la athi blessed are you, athi ubusisiwe. Uma ngabe la mazwi athi ubusisiwe, hayi then for mina i-success leyo. Okusho ukuthi angiphinde ngiqhubeke ngifunde. Blessed are you when they revile and persecute you and say all kinds of evil against you falsely for my sake. Kusho uJesu Kristu, beniqambela amanga ngenxa yakhe uJesu Kristu. Uthi nibusisiwe uma ngabe benithuka benizingela. Masithukwa sizingela ngenxa yegama lika Jesu Kristu, how then blessed are we, sibusisiwe thina. Okusho ukuthi leyo nto leyo singayibiza ngokuthi prosperity, but omunye umuntu uthi hayi prosperity noma i-success kanjani ngithukwa. Hayi mina ke nje mangakhuluma ngokuthukwa into engiyazi kahle ke nje sesaphilela khona nje ukuthukwa from that day ngiqala, from 2013 ngiqala ukushumayela full time. Ngangishumayela even na before 2013, but ngiyangithanda ukubala from 2013 ngoba kula ngangena khona fully kuyindaba zokushumayela. Awukuthukwa nje into nje imihla namalanga nje sihlala sithukwa nje, futhi nje nenhlamba nje sezize ngadiscover mina ukuthi inhlamba nomuntu angakuthuka azikunamatheli, phela nje umuntu yakuthuka ngazo zonke inhlamba angayikhipha. Futhi uyothi mayeqeda ukukuthuka uyothi bawusuhamba usulapha akekho umuntu wakubona ukuthi wena yazi uqeda kuthukwa. Cha, ngaphandle kwalozo bekade ezwile. So nje inhlamba into engathi ishu nje engenamsebenzi, ukushushiswa into nje engayindawo ngoba lithi lelizwi blessed are we. Abantu abaningi abathukwa ngenxa kaJesu. Uthi uJesu uma nithukwa ngenxa yami uthi nibusisiwe. Okusho ukuthi once wakwazi ukuthi uthole yo mission nokuthi ivangeli leli liyashunyayelwa bese uyithola usuthukwa, hawu i-success nje leyo, i-prosperity leyo. But kuyangawo ukuthi wena uyidefine kanjani. Mayiqhubeka uverse 12 ithi, rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven. Awuzwe nje jabule kakhulu ngoba umbuso wenu mkhulu ezulwini, for so they persecuted the prophets who were before you. Even nabaprofeti abebengaphambili kwethu nabo babashushisa kwabona, babazingela kwabona. So nathi kufanele kube njalo. Thina sayisithathele indaba sithi hayi
vele ivangeli nje kufanele nje kube ukuthi nje kufanele kube zinhlupheko kuphela. Kuthuthuka kunjalo ube wena uhleli nje emazwini athi blessed I am. Njengoba nje umuntu ekuthuka nje uyangiblessa, uyangibusisa futhi great is my reward. How then i-prosperity leyo? But kuya ukuthi wena define ngaluphi uhlobo. Mhlawumbe ayangiphinde ngithathe nje indaba kaPeter. uSimon Peter kwizenzo kuchapter 12. Sathola laphayana ukuthi kwabulawa uJames ubhuti kaJohn, ebulawa yile nkosi ababethu Herod. And then emveni kwalokho mayebona uHerod ukuthi hayi amaJuda ajabula ngalento, wase efuna uPeter, bamthola uPeter bamthatha bamvalela. Kwakuhlupheka lokho, zinhlupheko lezo esithi thina kufanele sihlale kuzona, ezifu kufanele sihlale kuzona kuphela, singaphumi kulezo inhlupheko. Yebo impela kwakuyizinhlupheko lezo, kwakunzima. Umuntu ebulawa, uJames ebulawa, kwangekho lula. Ibandla lishushiswa, lizingelwa, lenziwa yonke into, kwangekho lula, kwakunzima. uPeter ebanjwa efakwa ejele, kwakunzima. But siyathola, ngeke nje ngize ngifunde, uzosifundela wena uchapter 12. Sathola nje ukuthi uPeter into eyenzeka kuyena, kwafika ingelosi ebusuku. Yena futhi wayecabanga ukuthi nje ubona umbono, mayifika le ngelosi kuyena iyamkhipha nje, ihamba naye uzwe kuze kuyophunywa ngaphandle kwejele, amasango ayayivulekela. Ula qambe ngathi kuyasa khona kuPeter, hawu ingelosi ayisekho. Kula ebona khona ukuthi ingelosi kaNkulunkulu ibizongikhipha kuphi ejele. Ukuthi uthathiwe wafakwa ejele, kushushisa lokho ubuhlungu lobo. But uNkulunkulu ke manje sebonakalisa ubukhulu bakhe, bonakalisa ubuNkulunkulu bakhe, thumela ingelosi enza isimangaliso ngoPeter. uPeter ezokhishwa ejele, egadiwe. Laba babegadile azange babone yonke into eyayenzeka ngaleso sikhathi leso. Uma ngabe leyo nto ngeke uyibize ngeprosperity, angazi ukuthi singayibiza ngani. Amandla kaNkulunkulu ezibonakalisa ukuthi ngikhona, nginani uma ningikhonza ngokweqiniso, uma niphenduka ngempela nize la embusweni wami, ngoba umbuso wami ususondele. La embusweni wami kunana neingelosi, ingelosi eziza kunihlenga kunoma ngabe yini enibhekana nayo. That's why uJesu wathi nje repent, mayiqeda lapho uyaphoint uthi ngoba umbuso wezulu ususondele. Lapha embusweni wakhe kuneingelosi, kunezimangaliso ezenzakala lapha yana. But ufuna uNkulunkulu ukuthi masizidiscover lezi zinto ezilapha embusweni. Abantu abafana noPeter ke bahamba bakudiscover lokho ukuthi even noma sesishushiswa, but uNkulunkulu come through, azibonakalisa amandla akhe, azibonakalisa ubukhulu bakhe. And I strongly believe ukuthi kuSimon Peter that was success, i-prosperity eyenziwa ubani, eyenziwa uNkulunkulu. Ngani? Ngokuthi abantu abafana noSimon Peter bamlalela, bahamba bemkhonza uJesu Kristu ngeqiniso. Izwake lawa amazwi lawa njalo ayigcineni kwizenzo kuchapter 12. Asifunde uverse 24. Kwathi sekwenzakalile konke lokho, because bebeshushiswa kwenziwa yonke into, futhi siyathola ukuthi kwaHerod lo bekade eshushisa ibandla ngaleso sikhathi leso, naye futhi wagcina secabanga ukuthi uNkulunkulu nabantu sebembiza ngoNkulunkulu. Yafika ingelosi kaNkulunkulu iyambulela, yamstriker ngama-worms, wafa uHerod. Lo kwakuyena wayeshushisa ibandla ngaleso sikhathi leso. Ithi kuverse 24, kukho konke lokho, lobo bunzima lobo, ngoba thina sifuna ukuhlala ebunzimeni kuphela, sifuna ukuthi sibone amandla kaNkulunkulu esikhiphe ebunzimeni. Kubo bonke lobo bunzima lobo, ithi kuverse 24, but the word of God grew and multiplied. Isn't that prosperity? Hayi bakithi, uma i-prosperity singake seyishumayele ngendlela right, not le prosperity lethi nikela and then uma usunikelile uNkulunkulu uzawubuyisa naye futhi eselethe imali yakhe seyidabuli. Lokho kuyizinkanunko, lokho esikufunde lapha yana ku1 Corinthians chapter 10, ukuthi nabanye lapha ngesikhathi bekhishwa eGibhithe beyeKhenana abazange bafike eKhenana ngenxa yeinkanuko ababa nazo la along the way. Abaningi babashumayeli babulawe yilokho along the way, abazange bafike kwi-majority le uNkulunkulu ade babizele kuyona evangelini, ngenxa yokuthi bafike baqala kahle noNkulunkulu, base bebona imali, base bekhonza imali.
As a result la kwi-majority uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthathe lapha phansi alokho ekupromote, alokho ekukhulisa khona lapho afuna ukukufikisa khona, azathi yabona ke manje usufinyelele la bekade ngufuna khona kule majority state. Shuthi manje usufike la sengithi khona ngiuNkulunkulu lahambile ibanga lakho liqedile. Lokho kwakushiwo lokho ngana uPaul ethena useyilihambile ibanga lakhe futhi uliqedile. But iningi labafundisi ngenxa yokuthi iphenduke le ndaba le prosperity ababeyibuka la evangelini yaphenduka yaba imali kubona, yasiba block abangafinyelela la uNkulunkulu kade efuna ukubafinyelelisa khona. But kulaba sathola ukuthi ngokuhlala nje kuNkulunkulu bamkhonza uNkulunkulu, kuthi uma ngabe kukhona oboshiwe abanye bebesele ngapha laba bangaboshwanga bekhuleka. Ngoba la embusweni futhi kuyakhulekwelana. Siyathola nje ukuthi uSimon Peter yebo waboshwa, but ibandla elalisele ngaphandle lalingazange lahlala la relaxa, lalingalokhu lisendana nama WhatsApp nama messages ukuthi hey useboshiwe kuSimon Peter. Cha, lahlangana ibandla lakhuleka. Embusweni kaNkulunkulu kuyakhulekelwana ngoba lapha embusweni siyifamily eyi-1 ekhulekelanayo, and once saba ile family eyi-1 ekhulekelanayo uNkulunkulu yehla enza izibonakaliso, and uma kwenzakala lezi izibonakaliso kwenzakalani? Izwi likaNkulunkulu liyakhula futhi liya multiplier. Thina nje masifuna ukubona izwi likaNkulunkulu likhula le multiplier, okwethu ukuthi masi change the way we've been doing things nangendlela bekade sicabanga ngayo, sibuye ke manje sizo-aligna nombuso kaNkulunkulu, and then sobona imangaliso la ezenziwa uNkulunkulu. Mhlambe futhi omunye engenza example yakhe nje kwizenzo futhi khona la ku chapter 16 uPaul noSilas. Sathola uPaul noSilas bethathwa bevalelwe ejele, beshaywa. Abashaywa ngake kancane, bashawa nje futhi nje kakhulu, kwakungekho lula. Omunye umuntu thina nje especially thina kulesikhathi samanje njengoba siphila nje sithi ivangeli leli leyinhlupheko, si-embrace iy'nhlupheko nokuthukwa nokushaywa nakho konke. Abanye bethu ngendlela uPaul noSilas ngendlela abashawa ngakhona, ukube bekushaywa abanye bethu sasomthuka thina uNkulunkulu, ukube bekushaywa abanye bethu. Kodwa siyakufuna futhi lokhu yakushaywa lokhuya. Kodwa futhi uma ngabe singake sibhekane nakho, abanye bethu singamphika uNkulunkulu, abanye bethu singamthuka uNkulunkulu, singenza izinto eziningi eziphuma endleleni. But nawo la madoda amabili athe seshayiwe-ke yenzwa yonke into, ngoba kuyacaca nje impela into abayenza kubona ayinzima kakhulu. Wozifundela nje uchapter 16 uzoyithola le ndaba. Abazange bagezwe, bafakwa benjalo bevuza igazi. Impahla lezi ababeyigqokile nazo zaze zanamathela emzimbeni ngenxa yegazi nempahla kunamathela, but batholakala la madoda lawa edumisa uNkulunkulu. Ebusuku adumisa uNkulunkulu, amdumisa uNkulunkulu in such a way leyo ukuthi even the foundations zejele zashake, kwaba sengathi kuba khona ne-earthquake. Yini eyayenza konke lokho? Ingenxa yokuthi uPaul noSilas kwabona ekuqaleni bebeshushisa ibandla, but uNkulunkulu wamsiza-ke kuPaul. Uma ngabe emsiza uPaul wakwazi ukuthola iqiniso elilaphaya embusweni ukuthi noma ngingabhekana nani, ngimbonile lo NKulunkulu engithatha engibuyisa ethi mangizomsebenzela, futhi ngiyazi lapha embusweni ukuthi kunamandla angakanani. Ingakho utholakala benoSilas laphana bemdumisa uNkulunkulu, and ngempela kuthe kwenzakala bedumisa benza konke, kwasheka kwavuleka amagate, kwaqashuka amaketango, batholakala bona bengazange besahandcover, bengazange besaboshwa, baze baphuma nje futhi amagate evulekile. Sebekhishwa-ke yileli phoyisa leli lagcina nalo futhi selesindiswa, ngoba nalo lagcina selibuza ukuthi ngenza kanjani nami ukuthi kuze ngisindiswe. Yonke lento eyayenzeka iqala kabi, inzima, ibhlungu, ekugcineni kubonakala amandla kaNkulunkulu. Yona prosperity. Ukube bekuthiwa besishumayela iprosperity yeqiniso, yona-ke leyo bekufanele sihlale kuyona, sigqile kuyona ekuthenini noma ungabhekana nobunzima obungakanani uzungashintshi.
uzungaphenduki, uzungamphiki uNkulunkulu, kodwa hlala kulo uNkulunkulu. Zikhona impela inhlupheko evangelini, bukhona bonke ubunzima impela evangelini, kodwa each and every time uNkulunkulu akabayekeleli abakhe. Yebo, abanye kuyenzeka uthola ukuthi bayithole benqunyiwe, abanye bayithole njengoStefano abashawe ngamatshe, abanye bayithole bebulewe nganoma ngabe yiphi indlela. But at the end of the day uNkulunkulu usuke efuna each and every situation, usuke efuna ukuyibonakalisa amandla akhe, ngoba even kwaStefani uyathola nje ukuthi ngesikhathi eseshawa ngamatshe, instead of alokho ekhala athi baba ungilahlile whatever, but sithola uStefani ukhuluma nje amazwi amnandi, inkosi ubathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Ngaphi itshe liyeza qhufu, liyeza elinye itshe qhufu. Uthi uStefani mayekhuluma uthi ngibona izulu livulekile, liyeza elinye itshe qhufu, ngoba lithi babe nengwekwa kakhulu ngesikhathi elokhethe ubona amazulu evulekile, kodwa futhi uyashaywa ngapha. Yonke lento eyayenzeka kuStefani, wafa kabuhlungu ekushaywa ngamatshe. Kithina wafa kabuhlungu, but kuStefani that was prosperity, ngoba wayelokhu ebona uNkulunkulu nje enza izimangaliso nje, ebona amazulu evulekile, ebona indodana yomuntu ihlele esandleni sokudla sikaNkulunkulu, ngapha kodwa uyabulawa ngapha. I-prosperity leyo. Then asikwazi ukuthi singathi i-prosperity ayikho. The thing is, siyishumayela ngaluphi uhlobo i-prosperity, and futhi siyidefine ngaluphi uhlobo i-prosperity. Abanye abantu nje bangayihlalela ku-2 room, mhlambe ku-3 room, mhlambe futhi ku-2 room omkhukhu. Banje nemali ekahle nje, not imali eningi. Ubezwe bethi sanelisekile, sihappy lapha esikhona. Why banoNkulunkulu? And for laba abantu laba, njengoba benoNkulunkulu, umndeni lo noNkulunkulu, ba happy ngoba banoNkulunkulu. To them i-prosperity. Kuyawuthi noyidefine kanjani i-prosperity? Naye amanye amazwi akhulunywa nguJesu Kristu ngithathe nje kwakuningi lapha bazalwane nonxolelo. Ngizama nje ukuveza ukuthi iBhayibheli nje lona nje liyakhuluma impela nje ngento ekhuluma ngeprosperity. Asingayichithini sengathi iBhayibheli alikhulumi ngeprosperity. Mangabe ethi uJesu ngoba umbuso wezulu ususondele, aphinda athi futhi masufune lapha kuMatthew 6 verse 33 ethi masufune nokulunga kwakhe, bese ethi konke lokho okunye koza kunilandela. Ngizobuya ngiqhubeke ngayo leyo. Konke lokho koza kunilandela mase sekuza lokho sekusilandela i-prosperity leyo. Then we can't say ayikho nje into akuna verse nje likhuluma ngeprosperity. We need ukuthi sil-understand nje iBhayibheli ukuthi likuphi, sil-align, siyibalansise le ndaba kahle. Ngizobuya next time ngizokhuluma ngayo le ndaba le kaMatthew 6:33. But asivale nganalizwi kuJohn ku chapter 16 verse 33 futhi. Uthi uJesu mangabe khuluma la uthi these things I've spoken to you that in me you may have peace. Lezi zinto ngizikhulumile kinina, ekhuluma kithi ngoba likhuluma nathi namhlanje. Uthi uJesu kuye sizoba nokuthula. Lalela-ke, in the world you will have tribulations. That's why ethi masingalithandiswa. Ezweni sawuhlupheka, soba nosizi, konke nje ama-tribulations. Uthi but be of good cheer. Uthi kodwa duduzekani, I have overcome the world. Uthi ngobizwe ngilinqobile. Isn't that i-prosperity ukuthi uJesu esimkhonzayo nesihamba naye nesishumayela ngaye walinqobizwe? Hayi prosperity leyo. Uthi futhi nje thina masenze njani? Uthi lezi zinto sikhulumile kuthini ukuthi thina sibe nokuthula. Uthi njengoba sila ezweni nje, kuningi impela esawuhamba sidlule kukho, buningi impela umzima esohamba sidlule kubo. Uthi kodwa masiduduzeke ngoba masikuyena soba nokuthula. Bawukumangalela abantu ukuthi kwathi kunzima kangaka, sathi sibhekana nobunzima kangaka, wena watholakala unokuthula. Kwenzakale kanjani? Why wena unokuthula wena? Ingoba wena you understand. UnoJesu wena othi duduzekani ngoba mani kimi nizoba nokuthula. And manje mangabe sesikuyena, zithi izimo zinzima ezweni, kuneyinhlupheko imisebenzi kuthiwa yikho, kuthiwa kuzo 666, kuthiwa kuza yonke into lena enzima, izinto nje ezistressanayo nakho konke lokho kuningi nje kustressanayo, nendlala nakho konke.
kuningi nje, kodwa wena utholakala unokuthula. Yini lekwenza ukuthi utholakala unokuthula? Ngoba wena unoJesu Kristu, lo othi nezwe yena walinqoba. Yazi lokho kuthula yi-prosperity leyo. Abantu abaningi abanakho ukuthula. Abantu abaningi bayazibulala. Abantu abaningi bayagive up. Abantu abaningi bayinikela kuma-drugs, bayinikela otshwaleni. Abantu abaningi benza zonke izinto lezi, ipeace bayifuna ey'ndaweni eziningi ezahlukene ezingena peace, thinking ukuthi kulezo y'ndawo kune peace, kanti ayikho. Kanti ipeace itholakala koyedwa ogama lakhe linguJesu Kristu. And wena once wathola uJesu Kristu, tholela ukuthula lokho, i-prosperity leyo. Hayi le prosperity ade seyishunyayeliwe. Shuthi manje sibuya kwi-prosperity ekuyiyona yona, leyo kuyiyona lela ezwini. Ibhayibheli lonke ligcwele nje ngama-message ayi-prosperity, ayi-success, ngoba uthi uJesu ngoba izwe ngilinqobile. Kushuthi uma ngabe sikuye kwathina lelizwe silinqobile, ngoba thina sikuye futhi naye ukithi. Mkhulu ongakithi kunosezweni. Awu bakithi uma ngabe ethi ngemivimbo yakhe sapheliswa, cabanga nje uJesu Kristu washaywa, walinyazwa, wenziwa yonke into eyayenzeka kuyena ongayicabanga. But uthi ngaleya mivimbo loba buhlungu obabenzeka kuyena, eshaywa enzwa zonke lezi zinto leziyana, uthi kuleyo mivimbo leyo thina siphilisiwe. Mawungathi leyo nto akusiyona i-prosperity, hayi then mina ngazi ukuthi yipi kanti enye i-prosperity, ngoba iyona-ke impela i-prosperity-ke leyo okufanele sihlale kuyona nje siyishumayele ukuthi ngemivimbo kaJesu Kristu saphiliswa. And wayikholwayo leyo message ngisho noma enekhensa, iyaphela ikhensa. Noma ngabe unakuphi ukugula nje singacabanga, sikubala, unesisa sibuhlungu, nekhanda elibuhlungu, konke nje o-diabetes nakho konke nje ongakucabanga ukuyizifo, uma ngabe alikholwa lelizwe lilapha ya ku 1 Peter chapter 2 ku verse 24, ulikholwe, uli-apply, ulikhulume, ngempela ukufa kudede kwena kusuke, ngoba vele liqinisile malithi ngemivimbo kaJesu Kristu saphiliswa, meaning i-past tense. Lento uma usuphila ngokuthi wena uye walikholwa ungakaphili, kodwa walikholwa wathi usuyaphila, bese-ke bese uyaphila ngempela. Uma leyo nto ungeke uyibize nge-prosperity, hayi then angazi. Ivangeli lonke leli ivangeli ngikhothile, but ithi ingabe mude kakhulu. Inkosi ayisibusise nje, ingcine nonke kuyindawo zonke la kufinyelele khona le message. Sazi nje ukuthi sibizelwe bazalwane, sibizelwe embusweni kaNkulunkulu. Asibizelwanga emasontweni, asibizelwanga zona zonke izinto. Emasontweni imele mase sifikile sifundiswe ngombuso kaNkulunkulu. Kunendaba la embusweni, kunezinto kufanele sizi discover lapha embusweni ezosiza mina nawe. That's why uJesu wathi umbuso wezulu ususondele. Sayibonga Nkosi, asiphinde sihlangane ngomsa wenkosi kwivideo futhi elandelayo. Amen.